Mina bengithi uhulumeni akayibukisise kahle indaba yokuthi ama-security kumele agqoke njani. Ya, i-uniform yama-security iregulate, yabona, ibukisiswe baphathi bakahulumeni. Ngoba phela sigcine sisenkingeni and kwesinye isikhathi siyaconfuseka, yabona, ngoba nini ngiyibuyela endaweni yokucisha ukoma. Sekumnyama. Hey, ngiyabona khona umuntu ongilandelayo, mangiphangisa uyaphangisa. Angithi ngiyabuka ngibheke emuva, hayi manayi. Ngathi sosha leli ngilandelayo. Hayi ngithi kuphangisa naye aphangisa, ngiyagijima naye agijima. Akakhulumi njalo. Hayi ngithi mina lana leli sosha leli ene uyawazi amasosha, udlame lamasosha. Langitraumatize ngilibuka ku TV. Into nje ehlangana nesosha ngiyayisaba mina. Hayi ngigijime. Hey ngigijima kukhona la ngalokuthi kumnyama phela kusebusuku. Ngigcina ngiwile phansi. Sengiwile lapha ngiyaxolisa, babusosha, ngicela ungangishayi sajeni. Ungangishayi sajeni ngayi nje angiphuzanga mina ngadakwa. Uthi hayi, futhi ngiyakwazi uhlala ngasekhaya. Ngikubona ngathi sobudle kakhulu awusahamba straight manje ngikugada mawugijima nami ngiyagijima ukuthi kungabi khona umuntu okuphazamisayo. Manje ngicishe umakhelwane wami yabona sinaye vele asadonselani kahle sinisathe yena uyangiprotecta ngagcine ngiwile ngacishe ngalimala yabona ngenxa yokuthi mina ngithi sosha yabona kwesinye isikhathi yabona umuntu uyadrive yabona endleleni ubone imoto yama-security imile eceleni komgwaqo kodwa ngalokuthi lo muntu ome ngaphandle kule moto ugcokise kwe-traffic i-uniform ebrown and siyazi ukuthi ama-traffic officers asempumalanga agcoka ubrown. So i-uniform yama-traffic officers yasempumalanga icishe ifane neyamawada. So lento ayisi-right ukuthi manje noma udrive ungabi neshow ukuthi le moto liyele amgwaqweni yama-security noma yama-traffic officers. Mina ngithi uhulumeni akangenelele ukwenza isiciniseko ukuthi singaconfuseki sibahlali, ngiyabona ukuthi umuntu uniform ye-security ifana nephoyisa, yabona noma hayi ukuthi ma-security asiwasabi, mara ngisho ukuthi singaconfuseki, yabona. Kumele ngikusabe ngenxa yokuthi uyi-security, wenza umsebenzi of security. Ngingakusabi ukuthi ngitshela ukuthi uyiphoyisa kanti uyi-security, yabona. Uyabona, ngikusabe ngitshela ukuthi uyisosha kanti awusilona isosha kodwa ugcoke i-uniform emabhadubhadu. Ngiyacela uhulumeni, uminister wamaphoyisa, uminister we-defense force, abo MEC be-safety and security abangenelele kubuka le ndaba yama-uniform le.